Sanibonani, uMqeqeshi wezinsizwa lo. Ubhunzu kinga njengephuthu matshitshi qomane. Umfana empandle semncane madodana. Kuno umfowethu ongibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi ke, "Umqeqeshi ngiyabingelela. Ngithemba uyaphila." Well ngiyaphila mfowethu, ngumqemane. Ngithembe nawe uyaphila la ukhona. Uthi ubafo ke, "Bhunzu ngilokhu ngibuka ama video akho. Ngifunda lukhulu kuwe. Ngibonge lapho kakhulu. Ayijwayelekile lento yenza, keep it up." Well ngiyabonga mfowethu ngamazwi akho. Yazi mina ngiyijabulele ifeedback, yabo. So ukuze nami phela ngizokwazi ukuthi ngi-improve la kumele ngi-improve khona, ngoba phela into sibuka ngendlela engafani. Emhlabeni sibuka ngamehlo angafani. Siphila emhlabeni owodwa kodwa izinto esizibonayo azifani. Eklasini uthisha uyedwa sifundisayo kodwa ulwazi siphuma nalo alifani. Omunye uphuma no-90%, omunye uphuma no-50%, omunye uphuma no-30%. So akufani. Ngiyabonga mfethu ngamazwi akho. Uthi ubafo ke, "So I've watched a video of yours manje ekhuluma ngokuthi ithele insizwa ikhiphe intombi yase iveza ukuthi uyayithanda. Kepha wena uthe uye ngokutatazela. Manje ngifuna ukwazi kuwe ukuthi yisiphi isikhathi esiright sokutshela intombi ukuthi uyayithanda, and kumele uyikhiphe kangaki na ukuze kufikelele ekutheni senazana kangcono." Wayivala lapho umfowethu. Anqale ngombuzo wakho nje mfowethu olula ngendlela esimanga lo, ukuthi intombazane kumele uyikhiphe kangaki kuze kufikelele ekutheni senazana kangcono. Yabona namhlanje into engifuna uyazi, yabo le process yokwazana kangcono ayipheli mfowethu, ayipheli leyo process yokuthi nazane kangcono. Ngisho ngathiwa senishadile ayipheli leyo process. Abantu abaningi benza iphutha lapho. Uthola umuntu ukuthi intombazane kade sayifuna, bekhiphana kumnandi kunjeyaya, be-enjoya njengethandana. Once umuntu bamqoma, once umuntu washada, umuntu siyamthatha uyomfuhleka lapha ya, noma akasamnaki, akasamkhiphi, akasenzi lutho. Umuntu awusoze wamqonda 100%, into ekumele uyazi leyo. That's why ngithi i-process yokwazana ngcono ayipheli. Each and every day mangabe usikhipha nomuntu wakho nisuke nazana kangcono. Ngisho ngathiwa senishadile nihlala ndawo, senihlala endaweni more than 20 years, still lo muntu nisakwi process yokwazana kangcono, because naye eziningi izinto azifunda each and every minute noma hour noma day, yabo. So nazana kangcono, leyo process ayipheli. Wayibamba lapho nje futhi usizakala kakhulu. Ungathi umuntu mase eqomile awusamnaki manje, awusamkhipha, awusamnikeza isikhathi, ngoba very soon uzokubhora lo muntu. Yabo umuntu uma ungasahambi naye indawo uvela kubhora, because anisa relate izinto enikhuluma ngazo ayisahambisani. That's why kubalekile ukuthi umuntu wakho umkhiphe, ninikezana ithuba nje lokuthi njengethandana, yabo, niphane, nikhulume, ni-enjoy, yabo. So be careful. Be careful. I-process yokwazana ngcono ayipheli, even if sekuthiwa nishadile ayipheli. Awufuni ukuba sesimeni la khona usufila sengathi uhlala no-rooms. Umuntu wakho umbuke njengo-rooms. U-rooms umuntu ophoqelekile ukuthi uhlale naye, yabo. Ukube uyakwazi ukwenza ngabe uhlala wedwa. So awufuni ukuthi kuze kufike lapho uthothi usuhleli nomuntu usa-enjoy nje use-rooms, u-rooms uyamazike, yabo, ukuthi umuntu kanjani. So awufuni ukuthi kube uthando lwakho liphenduka into kanjalo. So le process yokwazana ngcono ayipheli. Umbuzo wakho oqala lo. Owesibili ke lo obuthi ke kumele uyitshele nini intombazane ukuthi uyayithanda. Yabona into ekumele uyiqaphele kakhulu ukuthi njengoba ngihlezi ngikutshela ngithi kuwena intombazana ngithi the moment inloni khiphana kanjalo uthi awukazi umtshela ukuthi uyayithanda. Ngihlezi ngithi kuwena imlenze iyavuleka kunjani ungakazi umuntu umtshela ukuthi uyamthanda. So you repeat the process kanjalo uyahlela naye usuku umkhiphe, ni-enjoy ngaleso sikhathi. Kahlahle yini osukuyenza, usukumvezela ukuthi umjito right wena, umjito ozikhululekele, umjito ongenalo udlamo ngabasha abantu besifazane, umjito futhi ongawuthatha ushidi, yabo. Umjito futhi onjani okwazi ukuzimela. Uzimela kanjani? Mangenza isibonelo, ake sithi mhlawumbe nisesitolo nobabili, naku uba uhalela icoke, uthi uyayibamba icoke uhamba naye, bese thena ungayithathi icoke, thatha iSprite, yabo.
So mangabe insizwa ongakwazi ukuzimela uzokwenza njani? Uzothatha ikhokho uyibuyisele fridge uthatha iSprite. But wena ubunjani uhalela ikhokho but ngenxa ukuthi awuyona insizwa okwazi ukuzimela uzokwenza njalo. But mawuyinsizwa okwazi ukuzimela uzothi ethi hayi ungayithatha ikhokho thatha iSprite. Cha uzomtshela ungamphoqi cha ngihalela ikhokho yabo and uzoma lapho ngoba uhalela yona. Lethi izophuza wena yabo ukhombisa ukuthi insizwa enamandla into mangabe uyidinga uyayidinga yabo nokuthi ukuthi uzokudecide yena ukuthi ungayiphuza into ukuthi thatha ukuthi ibani ozophuza lento wena yabo. So ezinye izinto lezo eziqeda amandla akho othandweni ukuthi umuntu ugcina intombazane sikudonsa ngekhala ngezinto ezincane yabo. Fana nomuntu othi uya driver naye akukhombela iparking ethi paka la yabo wena uyibonile enye iparking eseduze lapha. So ke kumele wenze njani upake la ubona khona ukuthi kufanele upake khona yabo. So ukhombisa ukuthi yakwazi ukuzimela ezinye izinto ezincane kuningi kokunye ekumele uzimele kona mangabe uyinsizwa. Ungakhombisa ukuthi donsa ngekhala thwashiya ukuthi thatha ukuthi kodwa leyo nto izosetshenziswa wena yabo. So umtshela Nini ukuthi uyamthanda yabona angithi you repeat the process njalo wena uyamkhipha into ekumele uqaphele uvala yabo. Lento kuba sovalweni ukuthi intombazane mawungakathandani nayo khona umunye uzofika vele ayithathe. Into ekumele uyazi wena uyinsizwa uMqeqeshi wensizwa. Insizwa uhlukile awukho perfect but uhlukile yabo. So awufani nezinye insizwa awutatazela ujaha intombazane ukuyitshela ukuthi uyayithanda yabo ngoba naye kumele umnikeze isikhathi ukuthi akubone ukuthi umuntu okanjani yabo. So emva kwesikhathi uzokunikeza iclue naye mangabe seready esekubonile cha lo umtshito grand lo ngingaphusha nami uzokunikeza iclue. Maningi amaclue angakhombisa ngawo ukuthi hayibo usefuna nibe exclusive nabo nibe yithandani nobabili yabo. Kwesijwayelekile uyakubuza ukuthi kahle kwenzakalani la phakathi kwethu yabona mangabe senjalo. That's why incwadi isuke sigcwele njengoba ngihlezi ngikutshela yabo. But iziningi ezinye indlela angakukhombisa ngazo yilapho ke nawe sekumele usekuvumelekile ukuthi ke ushaya isipili sokugcina yabo. So ngamtshela ukuthi uyamthanda mawuzimisele kanjalo yabo. So njengoba ngitshela ungabotatazela ujaha ukumtshela umuntu ukuthi uyamthanda cause naye yabo nje mawukuthi unendoda mangabe utatazela mhlambe first day or second day umbona usujaha umtshela ukuthi uyamthanda wena naye khona lani ngakho uvela kutshela guys nginomuntu mina. Kanti mangabe urelax uba casual ulokhu wenza lento leyo lokhu ungajaha ukumloka ngisho ngathi unendoda yabo. Emva kwesikhathi khona ama feelings azowa developer akho njengoba ngisho ukuthi intombazane ifana nokuthi sesibayini iboshwe lesi sibaye kusona sibiyeliwe ngocingo kwaningi yonke iyona ephethe ukey. So wena umsebenzi wakho yini ukuthi uvule labo key uyena ozokunikeza athi vula ukey vula bese enze njani athi welcome yabo. So ungatatazeli ungahlalele uvalele ukuthi hayi mangamloki khona omunye uzofika. Akekho omunye uzofika. Omunye uzofika ejaha ukutatazela ayilokho ngeke kuze kumlungela but wena ngoba uhlukile izinto zokulungela yabo. So itshela ngaleso sikhathi mangabe esekubuza imibuzo efana naleyo ukuthi kahle kwenzakalani lapha usuke sefuna naye ukuthi uyiconfirme lento ukuthi cha ake sibe yithandani manje eqondile. Mangikubambe unomunye umuntu wazi ukuthi uzoyikhotha imbenge yomina yabo. Izime kanjalo. So ungabotatazela mfethu relax ungabe sovalweni usaba umuntu ongeke ukuthi uzofika ishele yabo. Mawuphila impilo yovalo asoze kwakuthola ukujabula yabo. So ngithemba ukuthi angizwa mfethu kulento engisho. So iprocess yokwazana kancane ayiphili ngisho sekuthiwa sanishadile seninjani niyohlezi kufanele ukuthi nihlezi nakho isikhathi ukuthi nikhipane nihlale ndawonye kube mnandi. Not ukuthi manikhiphene when uyofunda iphepha kumele understand the pen. Hayi manikhiphene when uyofunda iphepha lapha ungamnaki njengenze usufunda iphepha awusamnaki nawe usifundela imagazini yakhe aninakene kodwa nikhiphene. Isikhathi leso sokuthi nibe ndawonye niqinise uthando lwenu yabo. So iprocess yokwazana ngcono ayiphili and intombazane ungabotatazela ujaha uyitshela ukuthi ayithanda uyitshela njengoba sengikuchazelile. Uma uzimisele ngokuthi uze ngothando kuyona. If uze ngenye into ke well kumele uyihandle ngendlela ehlukile leyo part. So ngiyathemba ngizwa mfowethu sharp